Yeah. My name buzzing, ain't no way you could ignore it. I did not come this far so they could ignore me. I am not the one to say I'll do it in the morning. I'd rather get it done, don't focus on what's not important. They try to talk to me like they be nothing but supportive. Appreciate the love but do not show up on my doorstep. If you ain't about that real, I suggest that you avoid me. If we ain't on the same page, that's the end of story. Yo, they succeeded. What you did when you get out of my head? Uncle said, hey, oh, it's a land content Spanish. Oh, hey, I. Oh, what is this? Oh! Oh, what you want? What you want? Cuban! Ah. Oh! Oh! Luxury culture. Such. Hey. Hey. Ho! Miss the back down. Stay here. Tinda. Well, yes. Yeah. How my hero? Yeah, ish. Awukade Vinyeza, ish. Manje. Nyeza baba. Make it nappy. Oh. Yeah, baba. Amba. Basuka ukuthi kuvusekuseni kwenzenjani? Baba succeed ya manje baba kumele sisebenze sini manje. Yeah. Awusidawuni manje soba. Ngifuna ukungena lapha bamba soba. Miss me with the bad vibes. You drink up, forget the bad times. She don't give no damage, she done right. See me on honey girl. YGF Beats, Miss me baby. with the bad vibes. Drink up, forget the bad times. She don't give no damage, she done right. See me on honey girl, hammer. Chayika kabla mkhamba kashaya. Yena juice sibhedlela wena. Hayi sebengikhiphile la. Akuthe kabla masenjalo right god. Hayi ndoda ihamba kahle. Awuthe konke ngifuna ukuthintele nokudlule mhlawumbe. Hayi ndoda ngifuna ungizamele kancane ngithinta into engakanani. Hayi ngoba wonke abami ngizothi 7. Hayi khona ngibulala ngakho ngizama. Oshiye phela kwamanje namhlanje phethi yabona into imithi namhlanje ngiphethe kusebenza. Manje kusasa ngithola khona. Mina ngwalanda kanjani wena? La yabona kusasa ngonani ngithola khona. Namhlanje imithelo la ngicela ngabe ngithintele namala phela. Hayi Khona kuphelile. hayi relax ake vele kabla ngidla ngizwalana. Ngisaqala kusasa ngithola la. Bekungiphumile phela kaze ngibone ngicabanga. Awenza kanjalo lo bhuti awuyibona phethi past 7 wami kusasa yabo. Hayi khuleka. Ungaphazisani kusasa. Hayi. Sure. Washo kanjani? Ubani ngoba ukuthi sawuyena njani soba. Hey, wena Wena asebenza. Akuzi. Hey.
Look at the bone in the switching. Yeah. I was here. Between. Hey. Wow. Yeah. In and off. In. Off. Let. Off. Hey. I am much. I can't go to the sofa. Not much. Awu, somo wakho sofa. Hayi kahle sasebenza sobabili. Mwana ai. Ai makishini. Ai. Don't be like. Boy. This is how it is. Sasebenza. Oh no, just. Petrol in on my clumsy. Petrol. Hey. Hey. I have. Purchase your tracks today. Unashayise kumuntu. Ngithathele manje. Mama. Purchase your tracks today. Mama khiya umuhle ethu. Ngiyazaza udinga ukungitshela. Ish. Sekwenze njani manje? Sengenzile. Ish. Mama. Shaza ngibabezela. Ish. Awusho into ofuna ukuyisho ekhaya. Uzokhuluma nje mfethu. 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 Mama, sacela umbeke inhliziyo yakho. Angifuni. Ngicela umbeke ngishilo noma isikhalayo. Ayizwe ngithi angifuni. Mama. Ngiyacela nkusasisi. Angifuni izulu leso. Ngiyakuzwa sisi ukuthi awufuni ukuthi kodwa ngicela ungilalele. This time ngicela ukuthi awuyimali. Awungasisi imali. Ish. Awu. Akusami ngathi ngene nebhadi ekhe. Amenhle kanje. Awubuye ngisho nesitoro. Ish. Abantu abaningi Papachini. Oh yeah. Bang. Tingene ngishaya. yini phela la ngisibuza. La. Hey. Oh yeah. Ay. Ukhona kusela. Sakhona kusela. Asibonanga lela kamera, asiyela. Ngombe basiphathelwe nga. Ayi, athi khala kamnandi. Hey. Baba la. Oh yeah. Angikhala le nala. Dagi. Ngizolala mina. Mezi. Oh yeah. Yeah. Dagi, eba lalela la. Eba. Phela ukuthi kuthiwa my hero this is mine. I'm the one going to sleep here njalo ngithola. Wena uzobuyela le phezulu. Hayi ngeke yimi ngizolala la. Kanje ngeke ke. Kodwa sinaye. La. Hayi ngeke. Yenzi. Sikhuluma nje sisishaya ngeke Sesinaplug card. Sobuyela le mnambithi bafana Sponsor. sisishaya ngimkhaba. Imali bhaya ngokunjalo. Hayi basazokala abantu la. Endaweni basazokwazi phansi impela. Kumele kwaziwe nje ukuthi yithi esinqaba. Ya. Bengicela ke izinja zami nobuntu. Kuthi kuleli viki siyabona. Sishaya phela lesi sigodi lesalapha yakamaphumulo. Siphinde sibaphinde ngayo leyo. Sebaginqa futhi. Yithi imali ayingeke futhi. Kuze phela nizoconsa abafana nicwebezela. Singawubonanga.
Shane uthi tanisabeni ngisho nebhodlela sinemali engaka. Ubethu kuvaliwe boss ami. Wrong timing. Yazi lo mama uthi bese cabanga naye sevala elibanga. Kodwa ngicathi uyostoka yazi. Hayi ngibanga ukuthi uyostoka manje mphatha usho. Imali ikuleli khadi benganisele emalini engakanani? Hayi bafo. Cha, wena bafo bengicela nje ukuthi zonke imfanele ezikuleli khadi ngigcine ngakini. Kodwa boss hawu kanjani boss uthi iphelele ngakubo. Asizwa kahle la. Inkinga madoda. Nisho phela mase nidelile ngithola abanye. Cha uzana. Mana phela. Yazi Sinjani? Oh yeah. asiqashise phela. Lesile boy. Jaya. Hey bo. Asiqashise le njaya. Ngeke ndoda. Oh. Hayi sizokethe. Malum. Hayi. Yilo le. Saqashise manje soba imali intwana. Ntwana yabona nje ntwana msoshawa ma 1000. 1000. Kuma 2k. Ya. Kuma 3k. Ya, mase masekenzakalani khona. Mase siyapho. Jaya. Looks alimenji. So fluffing too good. Yabona. Masterization. Yabona nje. Yabona nje la. Ingane boy. Bese sisibuya la. Ntomdala. Hayi. Wena. Adresa Mfambo ngwa. Ya. Soft one la. Hayi. Ntwana semele mvele ngibuyisa uAmanda man. Ya. Kodwa phela yabona umuntu wenzani la umuntu ku. Bana. Siye boy la. Siye hayi. Ngithola ntwana yami. Ya. Ntwana. Sibamba ntwana. Hey, sayithola la ntwana. Thumbo. Abese sibambe nani ntwana yami sibini. Yazi mbo ngiphethe custard. Over custard. Hayi. Ana mai. Vele. Sekho. Hayi. Ngivele sidle nje yami. Sidle sona ukuzigcoba ntwana. Hayiso kanjani ke manje la? Yabona la ungakazi into zesilungu. Hey wena wenzani manje? Hey. Awuboni kwenziwa la? Yes, push and then you see? Uma suthatha imatch. And thatha the matches. Oh yeah. Yeah. Njalo. Uzongayidela man. Thele gasini man naso. Uzonje nazo ukuba impatha. Mfethu manje ungishayelani mfethu? Hayi Yazi uyangiphazamisa nawe. Woza lapha. Sifika lapho mfethu yazi wena manje soshana siphindile sibe sishaya. Sishaya ibintu. Kana manje. Nginayo lapho ntwana. Namatwana. Nginayo. Ngihlala lapha. Oh, hey. Hayi wena yikho ntakho impathu ini. Uthi uyazi boss kanjani ke la? Mamizi. Ngiyazitshela sithule zonke into. Yazi wena. Ngiyangixaka nje. Uyabona? Ngakanje manje. See? What is it? Soflada, Missy, what? Oh, what that Missy, what? Oh, what that Missy, what? Ngiyakosho. Yeah. Shawa kanjani konje? Hayi wena. Awazi lutho wena. Bethu ungayekwa njalo. Yini manje mfowethu? Awuyiqala lezi zinto lezi phela. La hayi sibethe inkomishi. Mana phela isitsha bese sokuphosela kuso. Awumezi. Usaid yes. Then it wadla Missy, wadla. Wadla Missy, wadla. Wadla Missy, wadla. Hayi. Hayi. Mina kana thina ogeza mina ka. Zawugeza. Zanye baba, thina ngithi baba. Okay, asidle. Faka amafutha phela, amafutha. Yabona ke bezibasha. Yes. Shit.
Uyathola. Nami ngithathe nansi. Oh yeah. Ya. Thina amafutha. Wena usiza yonke into nje. Ah, kwami mshida. Hayi wena ikonto yakho. Manisa man. Thatha imfoloko lapha. Level u3 kwazi. Thatha imfoloko. Shesha. Hayi, Mezi baba. Akwenza kancane le. Hayi kahle baba. Hayi. Aisha. Hayi wena man. Sizohlophokela phakathi enyameni Mezi. Cabanga ntwana lapha. Ola njalo, Ya yami. Ayinansongana ntwana. Anamalimit ntwana, anamalimit. Hayi yakuza ntanami. Uy. Awumezito. Awumadoda. Ntwana. Ningayami ngiyayithulisa nani? Mina ngingayamqinisa. Futhi yami Njengoba yazi mina sengicabanga ukuthi sekusebusuku-ke manje yabo. sothi sekuseni ingayami yona iyadla. Okay. Nengane yami ngizoyilanda esikoleni. Iy'casule zinhlaboka. Zini. Imantayo futhi. Ingasezahamba sesikoleni. Eyami sesihambile. Mina ibhek igibele i-BMW. Imhlobo i-BMW. Eyami ihamba ngesilahla. Mina yami sayiyedlula ihamba nge-BMW. Sengayihlehla sihle kabi ne-BMW. Namanga bengingayami futhi mina yinhle. Njengane yakho imbi kanjani? Eyami Eyami eyakho yimbi ifana namasibili Baba enkomo. isayilanda ingane yakhe. Ngibukelani? Usho ukuthi ngiyabuka. Ngizokuphapha wena bubu ngibukelani? Ngiyabuka into enjeni mina. Wena umubi ngifana nebhubesi elibi elicijile elimnyama. Lo ucijile ngathi wenkulu. Wena ufana neqoqo. Wena ufana nengulube isidudla. Nobuso bomnyama ngathi. Nobuso bengulube. Kusala wena nezinga zenkukhu nezenkomo izinga zenkomo. Okusalayo wena ezakhe. Ngazi uba izinga zenkomo Zakho. ngizokushanga le nto leyo. Ngizokushaya wena. Abekaqedile phela. Izinga zenkomo. Anginazinqa zenkomo. Nazo. Nambesha mancane kakhulu. Yes. Now sit. Izinga zenkomo. Kuze kusenesikhathi. Asebenza kusenesikhathi. Hayi daba ntwana. Hayi. Yazi. Bana. Hayi bana. Samba ngibela ngiyatha. Yazi buba izi. Yenza lungisa kanjani sithi? Oh. That's right. Yeah, keep back. Ay tada bay. Vele besiyeke manje uthi ngale ngane le usabathi. Ngale sekubo la ntwana. Bese kuda. Sindi kakhulu. Naka maqanda wena sidle sogeza manje sabe. Sehamba phela njalo. Kibese iyazi wena. Uzobona ukwenza kancane manje. Angiqine nala ntwana. Angiboni phela mase sesifakela mama sebesubona ukuthi sengcolile la mase sithi singamenuku. Hey, Daras. Awubahle. Awona yam. Hayam. Yokusa la ikasbin. Bona. Shesheba. What la music. No. Hai. Hayam. Nanyala no. Zena ngana yini? Yes. Hai. Ngana wena manje uzogeza mlongo sapeza. Sabe futhi. So Yazi la madoda afinile kumfundisile kumfonile. Azi umuntu amnyanyisa uphume emodeni ubone ukuthi umuntu amnyanyisa. Yazi nje. Ami nje ngithanda umuntu amnyanyisa. Phela mina ngumelody.
Amadoda afangazi. Umuntu utshatha unesikema kunezinto. Umuntu abantu bekubenzela ama-public face, umuntu ngitshelile ukuthi umuntu kumele somshaya umjito lokho ngimabezela. Yini ngiwafonela ngingafakela ikhona amadoda wasafika. Anokule inyanga thanda umuntu angisile. Nomzala asaqhamuka yazi bekhona umzala manje. Yazi bekhona umzala manje. Bese uyishaya into yafish. Aze amadoda afika aqhamuka. Yes. Look. Madoda wafingani enza aqhamuka. Oh, athola lesha. Athi uduze. Umuntu ushaya qala umuntu esimbathi simlazi senza amathethi kathi simanje. Now. Ngihlala kumention kodwa futhi asigezi ngishaya. Hey, uyabheda lento. Ngihlala kumention akho. Ngihlala kumention aho. Wena manje ngicela kanti mhlawumbe ngiyaphuthuma manje. Hey. Kahle wena manje. Ayibona ntwana. Shawela. Mezi zona. Hey. Tata nenzimo. Okay. Okay. Nyapa bora. Boring porong. Hai. Okay. Ya. Impini ke manje. Impini. Hey, wofethu ngiyeza ngisaqoka futhi. Wenzakalani manje? Hey, uzosula amanzi baba. Hey. Azona baba. Shesha baba. Eish. Ay, choki dog. Yeah? Okay. Asithi ukutshela kancane kodwa ufuna sikhulume ngayo phela mfethu before sibamba. Awubambe lapho mfethu. Alright. Yeah. Shesha ke baba, ungibambeze. Yeah. Hello. Yeah, baseven awuzama ukufika phela ndoda. Hayi kusuka kanti abazi ngedwa la mfowethu. Hayi anginankinga ngizobona ngani. Uthuba ke ma. Seven. Mezi. Mezi. Yeah. Yeah. Swakela phansi phela. Manje uthi thinda. Must talk serious matter. Yeah. Manje manje utinike tsizwa kithi. Oh boy. Yeah. Keep them all. Seven phela vele lo. Manje mamashi.
kumele sami solanda umavesta lapha. Yeah. Masiqede sibuye sokuwena ukuthi siqala ngobani. Yazi zingicabangani mina manje mfowethu? Siqale ngoSabathini. Yeah. Sithi ukuthi ngikhona kancane. Hola. Yeah. Jayab. Wela. Asibele sibangene. Sibakhile njalo. Lalela la. Wela. Yeah. Impi siqalile manje. Qalile njalo. Silanda umavesta semkhini. Yeah. Silanda umasebenzi semkhini. Siyambulala njalo. Nalobethe semkhini. Siyambulala Jayab. Jayab. Kill them all, Jayab. Phakathi nisasa bayenzanile. Eish. Ayizi. Wela. Eish. Jayab. Oh yeah. Oh yes. Sally mention marvelous masterization in aveluloko yamina zebeyidalele izinto zangakhona ngizokya akwada ngeke ubani wadalela ngomuntu Hello! Ngiyaphila. Bye sis, ngizokubona kusasa. I can't feel you. Phela wena talk. Mina ngikwazi ukuphela izihambi lapha. Mina ngikwazi ukuphela. Hello! Ngiyabonga ukuthi Chaze nabanye bathi khona bathi imvelo bathi shamateti. Bachazele imonge nangale ngeke ngoje bachazele. Kodwa sasa. Umbhede nalo ufakela sananje. Sasuthintwe ngiyabukwa. Yo, Wazi kahle ukuthi undomiso nemali ngoyena. hayibo. Wangese. Hayi. Angikwazi lokhu mina. hayibo wafugese nje sithubeni. Oh my god. Sando phumalekana na pum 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 pum. Sikhohle njengalabantu laba sikhohlwa into bese kukhumbula njani serious ngijabulisa ke mama sengiza lanto le angiyathanda ngoba Angiwahambi ilokho
wathathwa umezi that day and akaze azabuye. What if there's something abayenzile kuyena? Base ngiphelela. Sivele sifonela amaphoyisa nje ayikho into esingayenzeni. Ayikho nje into esengiyenza manje. Sivele sifonela amaphoyisa nje. Mele wona amaphoyisa yiyo nje sesichazelela leyo yonke le nto. What if silethe What if in? Thando ingozi, umezi ingozi. What if bafike futhi la? Hayi mina ngifuna ukuhlala. Mina ngisangeni. Ungcena bazofika la amaphoyisa sezo sasendleleni. Thando what if bazosibulala thina siyini? Ayikho into esiphelelayo vele. Ayikho nje. Asivele sife vele. Mina ngisafuna Fonela amaphoyisa manje. Ngafanele. kodwa Thando yazi inkinga leyifaka kuyo. Hi guys, hi. No more the way. Ngiyamthatha nje uSithandiwe manje nifunani kuthini? Siyaxolisa nje. Guys, nifunani kuthina namthatha nje uSithandiwe manje thina siyinike lengake nifuna kuthini? Sabasha njengamanje sinabo ukuthi nisibangele umsimo athi size ngesidlo noma size ngomsebenzi. Ya, abamhlala. Right kodwa. Odale bangidala imntwana. Kapla ngikhuluma nani uNosileni? Sirayini. Usayina ngihlala phansi. Uze singanisiza ngani namhlanje? Manje kubathele thina lesi. Hayi asiphethele mina. Awu. Right. Lalela. Ne-serious mate. Lalela nje. Njengamanje sikhuluma nani ngisicengashitsho. Ningathi ukuthi sengiyaphila. Sengisikwenza. Mina ngitshela umuntu ukuthi sisa. Ngitshela umuntu ukuthi qha nesi. Ndiyalayo. Yes. Okay. Nangizwa ngithi. Yeah. Yasithe usami. Ngoba semasinini sifikile lana sinanetiye lokuphuza. Bani semngaloku yakho. Senza ngona kushiyo. Ngelanda. And enye into. Hey, usabathile senibikile lapha emazweni. Ngumsindo wena. Azu. Andifuna nomjoyini. Hayi, ukuthi sisibo simushe isikhathi nezinja zivela esigodlweni. Shit. No. Sleepless Beats. Ngeke sisize lento yokukhala. Sokwenzani? Ngitshelile nje. Ho.
kanti usakuncane lokho ngibonelana. Mina ngifuna ukufa. Oh, mama kahle nkosami. Umuhle kangaka. Oh. Waqina kangaka nkosami ntokazi. Awu kodwa. Oh, mama kahle nkosami. Yo, ngathi nginebhathi nkosami umuhle kangaka mama. Awuthi ngeke. Yaqinisile mama. Awu uNkulunkulu wangiblessa ngawo nkosami. Oh, mina ngicela ukubuza igama kodwa ngeke ngibiza ngitshela. Angifuna ukwazi nkosami ntokazi. Oh, awu mama nkosami. Ngishilo ngasicela kulokho ngibiza ngomama yini? Oh, besacela nje ukubuza igama ubani igama ubizwa ngoba. Ulihle nkosami umuhle kangaka. Oh, mina bangibiza ngo-Division sisi. Uthanda ngibiza ngoDala. Ngikhumbula ngibiza igama lakho. Oh. Awu nkosami nkosami. Singayenzeke le nto nkosami. Awu. Kazi uthini intokazi emqondweni nkosami. Awu. Kazi uyavuma nkosami awungibuke nkosami emehlweni nkosami utshela ukuthi uyathanda mina. Uyavuma ntokazi. Awu nkosami ngithanda uhake. Manje sicela uhambe yekini. Hayi nawo wami. Ngiyivele mfana la. Mama yini oyenzayo ukuthi uyenze ukudla? Ngicela ibhola. Hawu yini manje? Hey. Sisi ngibamba inkingi mfethu. Hawu yini manje? Division mfethu ngiyazi ukuthi mangiphethe wena phela amadoda abamba mina inkunzi. Hawu abamba mina inkunzi acabanga ukuthi sibaye kanjani? Sibaye. Let's isikhathi Samba mfethu. Samba mfethu. Ngeke. Samba. Hawu. Hawu. Kanti ufana nabanjani? Uthike ezinja zami esigodini sakaMaphumulo. Ngithemba ngithi phela ngiyokwenza ucwaningo izolo. Hayi yafikwa lapha. Izinsizwa ezihlonapha ziyingovo. Usho ukuthi phela boss kumele nathi sihlome phela boss. Manje leyo inkinga somethi sitholeni ibhanga madoda. Thola ibhanga nkabi yami. Thola ibhaya ndoda, thola ibhaya. Noma yini vele. Ayikadingekala ngempela mphathi kazi. Safuna phela. Hayi. Kahle kasifuna bakhale ngathi. Yazi nje. Hayi. Makanjalo ke kusho ukuthi ke siyayenza ke le. Siyayenza. Umuntu ayiphelisa. Bese ithole phela lezi mfana. Hayi. Nasolve. I'm in my favorite place, but I feel out of place still. Running out of options, screaming out, Lord Jesus, take the wheel. Tempted to kill all of my plugs, cause what if they lace the piss on me? Ilula kakhulu.
Silungiswa kanjani usifisha phansi ngamfonela kayibambi ifoni ka ibamba ngesikhathi sayo mcala yes athulu manje yami Cabanga ngiyoshintsha manje yazi ngishaya umoya kuyayilunga iqhumela endlini. Angazi ngizobona nje kodwa ngidinga ukushaya umoya. Wazi ngani noma Sesibuye. Ngizamshishe ngibuye. Ugade njalo. Gade njalo. Nasi chef. Kamera. Saya pheka kwami. Na. Chef, siqobe nepapa. Ngikasi. Mifaka futhi. Mthukokende baba sizochitheka. Nizochitheka. Angeke. Nizochitheka senunjani? Dombe. Ay mina sengidlale sengakhulula mina shabo sakhe sisi. Yena yini sakani mbola kasi. Yini into zethu? Hawu. Yini? Ngizonihleka phela. Yini? Yini? Mshawe nasisi. Mshawe wena bebe yini? Hamba la. Hamba. Engani solo sathane lo. Kuda kuyo. Hey, selivuthiwe manje papa. Sesiyadlaka bebe. Aku ya tu tu.
Esibalumsile wena awuve ukuthi sibalumsile. Uyayazi composition cheating so sharp. Usikile umese futhi. Umese futhi. Alela nawo. Akazuza ngomezi. Uthatha inqinda ngoba bona futhi umese uqhawe. Bana vele ucathwa nje ukuyidala ukuthi ucathwa uzophelela. Amsebenzi mhlawumbe ngiyafanisa futhi. Awazi manje umezi wena. Asangazi manje wena. Shit, umezi ish. Mathumezi wena manje usakhumbula futhi ngiyaxolisa futhi. Wena uxoxa usixolisa nathi lapha sikhalo sithi uzwele wena ubona sidlilile nje futhi njengamanje. Uyidlala nasoba idlala njengamanje. Soba idlala njengamanje. Mahiro. Aburo mtalele pendele hlelo. Uzala wena. Uzala. From today, from Vandaag. Your happiness is ending. The surface big. Venture! Venture one, no. Venture one. Sebenza ngani venture? Sele kahle ke venture. Salela. Right. Ngazi noma ubona ngeronke Sokwanye imali ngondlela. Sethisa. Sokwanye imali ngondlela manje. Along ngidala lapha. Sengina ngisakhona kulala ngalami nje. Sethisa. Kodwa futhi khona nje condition yethu sasizwe. Ngiyakhumbula. Asivuselele. Ngiselana bantu. Nawo into sesifunile ngiyamba. Sasimile kodwa ngazibeka kodwa Sikazi lapho sikhohlela ukukhohle. Kodwa vele ngikhumbula vele ukuthi. ngiyakhumbula mfethu. Uma mfethu into esingavuselile. Vele ngiyazi obvious mina vele ngingasathanda. Mina ngeke ngisathanda. Angikuthandi actually. Mfethu mina ngiyazi ukuthi ngiyezwa baleka. Sesithanga ngiyakhuluma. Angingaphansi. Ngikhuluma nawe second time. Mfethu ngiqoma manje yini mfethu uphathiswa yini nje. Khona nawe mfethu sakhuluma into ehambayo. Ubuso umqondo wakhe. Ala mhlapa sangibona ini mhlapa kuthiwa nje. Asikho isidingo mfethu. Usakhumbula. Ngiyakhumbula. Uma ngifethu lethiwa savisho abantu uma ngisho sisebenzisa. Asisinga usebenza. Sisebenzisa mama. Sambe mama. This is the one, this is one, this is this. Mana buza. Hey. Sizoza program yes. Sizoza prevent. Kulela prevent. Ngizilanda lezinto lesi yes. Yes, soyithola ikikilisi yesona. Nakuhlanyisa man. Yes. Manje manje fike manje namba manje. Yes. Oh. Yes.
Esenquma lesinja man. Esenquma man. Esenquma lesinja man. Yes. Yes. Bayazi batitho bala. Bayazi batitho ba driver. Private bayazi batitho bala. Amanda kuthi ngitshela yena Amanda. Lalela yazini kuthi ngitshela yena serious. Khona ubuyile. Ubana ubuyile. Lalela ndla. Yengamanje sokhuluma nani ngesinto engashintsha. Ningathi ukuthi sengiyaphila. Yini? Utubuyile ba? Hayi. Abuya. Hayi, papa Amanda, papa. Ibe ngikubona. Ubuyile ubani? Smart news umhlaba ufika ngena nje endlini. Engavele. Ngicabanga ukudla ayimthambe ngqonazo lokuba. Bani? Hey! Zobaloma la. Colega, lesinja sasoso. Sasoso, sasoso lesinja. Look, Kodwa manje kike labantu bawenza unakanye, futhi unakanye lokho okujalile manje. Nanye man. Ayakwazi. Angeke bosa yami. Mina ngiyami. Ngibona lesebenzi. Abasi ukuthi baphetho bana, basi basasoswa. Usazokhitha igazi. Yes. Usazonuka. Bosa yami usazonuka. Iskini sesikhalile umuntu. Usazonuka. Yes, usazonuka. Emachitha. Usazonuka. Mele bokhombe sishonela namhlanje sibe siqala ngala sasonuka yangenzu sasonuka mele kuthithe kungayi sasonuka usasonuka bonyele iphele kanje eliphele kanje mina siqale ngabo namhlanje basasoso la abayezo basasoso yes ukuhlayisa ngekhanda la Yini nashamoni hayi mina ngizositshela mzimba nina bana bafazi naphatha nesaka wena ukuthi ukhulula amasaka isitakela wena mashabule na Popeye wena una Popeye ngizolapha indawo khona ngizodawa imbamba isitakela dawa imbamba Raja. Abona ke manje sebeqala ezinye komafesta bajethi hayi futhi mafesta usala kanjani mafesta indaba le yazi impilo zakhona lezi nama 7 na futhi so bani manje laba ni space
Sile uma 7 yabona njengamanje sebeyahlanyisa benza izinto zangakhona sizona sebakhona banama sebehlanyisa bangenzisa amagintara Yeah. Cheating. It's not about what people think, it's how you feel inside. My biggest failures in life are knowing I never tried. I look at the world from a different angle. People change, even Satan used to be an angel. Think twice before you biting on the hand that made you. Don't believe it, you